Hash guru. Yeah, man. Hash guru. Hash guru. Hash guru. Tebang, Yes, Mafado. woza la. Yo, man. It's Mafado. Ngifuna ukuthuma lapha kuSifiso. Hamba lapha kuSifiso. Umtshele ukuthi uthi umlungu kusasa sizosebenza ebusuku. Since ingeke sibone ebusuku bayosinikeza ama night vision. Uyazwa? Okay, Mafado. Yeah, ngizwile Mafado. Alright, kungcono mawuzwile ke. Uzothini? Ngizothi sabona malume Fistos. Thinywe Mafado kamnandi, uworried. Uthi Mafado ngikutshela ukuthi kusasa uthi umlungu wenu aningene mina, ningene ebusuku. Since ningene ebusuku, ayenge nize niyibona. So uzonikeza ama nice virgins. Ama nice virgin one manje. Ngithi mina hamba uyokuSifiso. Umtshele ukuthi uthi umlungu singena ebusuku kusasa. Since ingeke sibone ebusuku uzosinikeza ama night vision. Hayibo Mafado, kusho wena Mafado kamnandi wathi nice virgins. Ngithi night vision. Yo, shithi Mafado bazonikeza amachitshi emsebenzini wenu. Wena. Ngithi night vision. Night kusebusuku, vision ukubona, into ozokubona ebusuku. Phela mawuthi nice vision cha amachitshi amahle phela lawo. Oh, askies Mafado. Mara Mafado kusho wena wathi nice virgins. Ayisuka man. Yekela, uzosambela. Yo, athi ngiqhubeke man.